Sizombona uJesu Jesu. Nabalwile, nabalwile, basilangazelela, zelela kakhulu ngokukholwa. Ikhaya lami lihle ngaphesheya Ikhaya lami lihle ngaphesheya kwethu. Sizombona uJesu phezulu nabalwile, nabalwile, basilangazela ngokukholwa Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Siyabonga kakhulu bazalwane ngokwamukelwa ekhaya kwaMwelase egameni lenkosi yethu Jesu. Haleluya. Amen. Bazalwane, kuleli thuba sizodeda ithuba labantwana bakaNkulunkulu abafisa ukubonga uNkulunkulu egameni lenkosi yethu Jesu. Lithi izwi, onendodana unobufakazi egameni lenkosi yethu Jesu. Siyambonga uNkulunkulu ukuthi nje sivukile, kuwumusa kaNkulunkulu ukuthi sivuke. Siyambonga uNkulunkulu siyakwazi ukuhamba. Kuwumusa kaNkulunkulu konke lokho. Ngokwethu ukucabanga mhlawumbe besingeke sivuke, kodwa ngokomusa kaNkulunkulu sikwazile ukuvuka. Sazohlanganyela ekhaya lakwaMwelase egameni lenkosi yethu Jesu. Ngizodedela abantwana bakaNkulunkulu abafisa ukubonga uNkulunkulu egameni lenkosi yethu Jesu. Amen. Egameni lenkosi yethu Jesu ngizocela uma umntwana kaNkulunkulu efika la phambili uzosho ukuthi ubani igama nesibongo nendawo la asuka kuyo egameni lenkosi yethu Jesu. Haleluya. Amen. Amen.